Sibale uthi izikhiphe ngephindi ndoda. Indlovu le paint ndifake enxaki. Ndivese ndachola ipaint ngapha kabhedi andiyazi noba yikapani efoni. Baby love imakancane sidibonga man. Ngifuna ukuza isitory sika uthi. Uthi phini kwenzakalani kawu? Le paint indlovu ingixabanisa nabantu bami babeni. Xa ndibabuza akho umuntu uyazi ipaint naye nomede makazi namakhwaphi akayazi bayipaint kabani. Akushutha akho umuntu ovelayo ndoda ngale. Andiyazi namba yikapani bese ndachola ipaint ndababuza. Sidibonga imakancane man. Ndoda manje uthi livale paint. No, zipaint fundini. Uthi ngibone. Ajonga lento. Manje ungazothi ngijonga lento wena. Manje enhlanhla ngiyangijwayela ka yazi. Dibongs. Manje enhlanhla kusena ngijwayela yazi ni. Kanti ngokwenza. Manje ungathi ngantoni mfethu iphenti yewena iphenti lakho leli man. Yewena nina ngijwayela into kona sanginyasa wena usane niza namaphenti yewena le phenti angaveli mina inyasuka endlini lizele kalento into kona ngijwayela hayi mana yacwala inyama ecwalidaka yewena ngizokulayita gcwala uyaphi wena makanhle kunene nginyatha yazi ngiyakhumbula le paint ke manje into sena ngijwayela ziyafana ndlovu ziyafana yazi nini inyama ecwalidaka wena phuma angithanga phumani ngithe phuma Ndlovu ayonga lento icingayo ndlovu le paint ngizokulaita wena yazi siyaphuma uyaphi wena azange ngithi phumani ngithe phuma